ukwenza lokho because ula ungafanele ube khona. Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN Podcast, my channel, your channel, everybody's channel. We all belong to this channel. Okay. Today we are reviewing season 8, episode 8. Njengoba ukini manje, uma ngase kwenzeka inkinga lapho ukini, fanele ngenze njani mina? Ngisuke empini ngiyekini. Ngiyangikwazi ukwenza lokho because ula ungafanele ube khona. I think we sidingida uma yeni njengamanje nganza kwethu. Sidingida uma yeni and ngicabanga ukuthi icacile ukuthi uma yeni akamfuni uMusa, akasamthandi, akasamdingi. Uma yeni still at home. Akakabuyi namanje. And what happened today, what we saw is the fact ukuthi uMusa is kind of irritated. The episode starts in eqala uMusa ephinde saqhubeka ekhuluma naye but discuss indaba kaMnini, obviously the poisoning. uMusa yasho ukuthi hayi man, lo mfazi lona uyangidelela ungenza islima. Lo mfazi lona uvusa indaba ya poison manje because there is a new person in the house osefikile ukuthi uzosamke. Yikho ke manje sefuna ukulwa, uzofuna ukusho ukuthi lento yabafazi abaningi iyona enza ingane zakhe zizigcine zishona. And useke utshela uMayeni uthi ke kusho ukuthi yena uyakhala kuMayeni la episode uthi yena kusho ukuthi kwakumele ashonelwe ingane. And then ke one of the things kodwa ke as rezo uMayeni the fact ukuthi there is enagodoka emakhaya is because baba ngendaba yemoto. Akamfuni uMayeni ke noMakhumalo akaze bazwaneke vele. uMayeni akamfuni uMakhumalo and uMakhumalo sasho wathi hayi cha ngeke. Uyazi ukuthi uThobile abadingani and uThobile washo wathi uMayeni akamfuni and usenza ipeace with it. Today we found out the fact ukuthi one of the reason kahle isizathu sokuthi ahamba yohlala ekhaya kubo uMayeni is the fact ukuthi wabuza ngeemoto and wayesethi lo hamba yokukhuluma noMakhumalo. Abantu abaningi abahlukeneke ngimbono lana bathi bona vele akekho umfazi ongathanda ukuthi ahambe ayokhuluma nomunye umfazi regarding izinto zasendlini ngoba uMusa yona indoda, so therefore Musa is the one who's supposed to be actually addressing the issues whatever. Nakhona kwangayona issue ethile ngathi umunye wefelwe emoto wabuzwa sithi lo hamba yokhuluma noThobile. Now we have found out the fact ukuthi uThobile is the one okhokhela ama bills, the insurance, laba kuthi umsebenzi wabo ukuthi nje basathi imoto bayidrive bangabe khona itiling inkinga uThobile takes care of that. I think not just ngemali yakhe uThobile kodwa I think ngemali trust yaka ibusiness laka Mseleko ngoba laba bangathi bayanqena. So manje uMayeni feels ukuthi uMusa always defend uThobile and uMayeni ucikekela akamfuni uThobile Nkosi yami, and it makes sense ukuthi angamfuni. We just found that the fact ukuthi uThobile noMseleko bachithela uMayeni. Ngizothi bamchithela phela because uMayeni was not aware, but even though Mayeni was aware of uThobile but was not aware of the fact ukuthi kuyalalwana or sekuyajolwana. Njengoba esho nje ukuthi nomazi eyingane eyayishaya isigubhu kuphi ekusontweni, yena efike benjani eyifiance afike akamseleko atheni isonto bese yagoduka kanti ugeli usehleli yena akazi ukuthi usonkosikazi na. I think that's one of those things that azenza uMayeni actually angamthandisisi uThobile kahle, akamfuna akazenzisi and uzobonisa ngamfuni yona lemento emenze ukuthi wathatha imithwalo yakhe waze wahamba wayohlala ekhaya kubo washa umuzi wakhe because of ukuthi kwakuthamba yokhuluma noThobile. I do feel or think nami ukuthi was wrong even though Thobile takes care of everything, but njengendoda nami ngeke ngithanda kuthiwa ngihambe ngiyokhuluma nomunye unkosikazi ngiyocela amathaya noma ngiyocela upetrol noma ngiyocela insurance. It's kind of wrong, it's not okay, it's just not fine at the end of the day. So yingakho kuMayeni athathi offense uma ngabethi uMusa hambe yokhuluma noThobile. So and then Mayeni feels the fact ukuthi uMusa ngathi always defends uThobile eyintweni eningi, but according to uMusa uthi mangabe thethisa uMayeni it's the same thing naye afika yenze kuThobile ufi Thobile wrong uyamthethisa. Umseleko uthi ay uThobile bamthanda mangabe kumele enze izinto ezithile mangabe kusutha bona, but most of the time abamthandi. Usethi kuMayeni uyazini mina angisabuyeli emzini, ngicela uthatha usamke wakhe uzomfaka ungangifaki mina and I do not introduce me to usamke wakho lo, ngicela nje ukuthi akulethe akujabulise ngoba phela uzoshada wena akazili ukuzoshada mina. Guys, umseleko ucekile uMayeni uyamtshela ukuthi ngeke lapho kuyamthethisa kuMayeni umthethisa uMusa usonlalela ungazongimemeza ungazongilentuza. But on this episode
sibona umusa engasamncenga umayeni instead yoncenga uMangwabe. I think ufeel ngazuthi no right ukhathele and uyasho ukuthi akacabanga ukuthi ufeel ngazuthi labafazi babona ngazuthi bamenzela ifavor ngokuthi abalithe ekhaya. Uthi cha akunjalo, nami ngikhona and ngiyindoda yabo. Umayeni kuyanqaba ke ukuthi atshengiswe le uThobile uthi cha kule episode. So basically the first episode the mhlambe nje u10 minutes noma u5 minutes wamayeni eqhubeka elwa noMusa because they do fight. And kakhulu futhi these days and angazi mangabe ukuthi lapho kuthiwa khona isichitho esifakiwe ngingavuma ngithi kunesichitho esifakiwe. Uma inezi stands umuntu othi cha akabuyele ekhaya. Ubusa umuntu engazusiya accept ukuthi ngazuthi ayikho into ezoshintsha nezokwenzakala when it comes to umayeni uhlele ekhaya kuba. Siyabona ke beqeda ke idina ke sebehamba uthi ke uMusa ngicela ukubamba ngesandla uthi umayeni no ungangibambi ngizozibamba sicishe uyawaka umayeni lapha ya uthi uMusa buka ngikutshelile. So Musa is kind of tired. Usho ukuthi cha angeke ngikwazi ngoba umayeni weza wazoshada esithenjini. If esehanjiswa futhi sona isithenji ang-understand ngaphela khathe fika wayazi ukuthi akazile uzoshada indoda eyodwa. So we are singasho nje noma ngesikisi noma sesolo sithi kuthiwa kubambeni locked ama horns because i-episode iphele ingekho isisombululo samayeni kanye noMusa as stands umayeni usesekhaya kube akasafayile ngisho ufaka ke rank ke manje sekuwes and akamfuna uSamke utshela uSamke ukuthi akambe uSamke uyitholela indoda esencane ezomnakekela ngoba uMusa usile. And then we also see uMusa ke hambe yobona uSne akhulume noSne uyambuza ukuthi hey wena ufanele macela wacela imali bekweyani. And the same old bene have a meeting with noSne umsele noSne ba uyasho umsele ukuthi hey indodakazi yami at the end of the day. So kuzomela ukuthi somehow ngibe ne conversation now. So ke Sne and Seleku they are discussing the fact ukuthi uSne siyakhumbula nje ukuthi kwaba umdlwembe nje ongawazi last year egcwele ama podcast ehambe ekhuluma esho ukuthi ke Thobile Mayeni and the other ones are not good mothers but Macele is the good mother. And so uMusa we discuss lezo zinto lezo emcheka nje nokuthi usazozala yini this year. This year Sne promised the fact ukuthi ay indaba yokuzala engathi ngeke asakwazi ukuyenza. And she also still washo phela namanje again ukuthi one of the things angayithanda ngobaba is the fact ukuthi akayithandi ingane zakhe. And baba kusa-emphasize ukuthi cha ungaba nophumela ngomnyango nje impela uhambe lemzini wami, but I'm still going to say the fact ukuthi cha angiyifuni ingane ezalelwe intombazane ekhaya ngoba le ingane fela ngabe zihleli ebazini emakubo nazo njengoba nalezi zampumelelo zihleli kuphi zihleli lana just because yini zihleli because ingane zomfana. They have that conversation and uSne babakhe uSne promise ukuthi no there's no Zala ring this year and umsele kuyamtshela ukuthi cha wena umafungwa selekha nje umafungwa so uyakandesenza isichaza ukuthini kusho ukuthi fanele ngabe wonke umuntu ubhekele kuwena noma ubukele kuwena but izinto endlela wenza ngakhona izinto awutshengisi njengomuntu omafungwa so kusho ukuthi there's no direction kuwena. Umsele ukuthi yasho ukuthi hey uSne yabanikeza nje ama title phela ukuthi bathe umafungwa sama firstborn but abazi lutho kumnyama emehlweni enkawu but ke yasho ukuthi meqhubeke lokho ekhuluma naye and engalaleli cha uzomkhipha ngegate ayikho into eningi usezamile usekhathele but into azoyenza futhi ukuthi ayinganza Sne enze sure ukuthi they're not part of the family. Siyambona uma umsele after that eqeda ukukhuluma noSne uhambe yohlala noMangwabe again. Oh hi son Hlano Mangwabe is the same old story. Mangwabe uthi yambora umseleku, Mangwabe uthi akasamfuni, Mangwabe kodwa akakhiphe so uzoncenga la uyabona ukuthi uMusa ke naye umuntu esemncane ngempela uncenga uMangwabe umayeni ushilo wathi hayi no I'm just okay with you, like I'm done, I'm good, I'm fine, do whatever that you deem right, whatever. So it's the same conversation. uMangwabe is like akana interest naye uthi akafuna ukuhlangana noSne nomayeni naye uthi akafuna ukuhlangana noSamke noMangwabe uthi naye akafuna ukuhlangana noSamke. Uyabona nje kuba kwabheketelwane umoya waMangwabe nje uphansi uyamtshela ukuthi hey ngakutshela ngathi lo nkosikazi wakha ke no mami I'm not interested. However Mangwabe akaphumela ubala ukuthi uyahlala noma akahlali yini by the look of things usahleli noma usazohlala kwamseleku
but akafuna ukutshela umsele ukuthi kwenzakala. So idina yakhe ke noma ngabe phela kanjalo nje kungekho uphumelo bala, but yabona nakhona ukuthi cha engazi ukuthi akuhamba kahle. Then the show closes when umseleke uyohlangana nomzili noMashobane uMakhumalo wena yamazi kuhle is excited. Makhumalo is happy, going to meet up with my man, is excited. But as soon as befika ke eseqala ke indaba ke yokuthi ucela kuhlangana noSamke uthi uThobile, nope, I don't think I want to meet your fifth wife. It's Samke is your wife, Samke is not my wife. I don't know why I'm part of it. Akahlaleli akujabulise and all of that, but we all know Thobile ukuthi uvuma zonke. So at the end of the day we fully know the fact ukuthi uzogcina evumile to go up and meet up with Usamke, who happens to be the fifth wife. But there's a story about the fifth wife also that we need to discuss, because looks like the channel benabomsele kudlalwa ngathi. Yeah, so that is the wrap of season 8, episode 8. Basically what happened is the same usual. Mayeni fighting with Musa begging Magwabe not to go. What's her name, Thobile, being the only wife who's always excited to see her man and happy, you know, and Mselego meeting up with his daughter, and we didn't see Umaxelege this time. So the episode was more about these three, and we all know Mangwabege and Ubamba Maqobuga and acting like they are not serious. So if you did not watch the show, please, if you want the full episode, just go to KZN Fest and ngizobhala comment la and uyibukele kahle episode iphelele. Thank you so much, guys. Please like.